ngiyazi ukuthi kusabashana umsindazo ngiyambingelela ngokubona umsindazo ngaphandle ukuthi wahlala noBhejane ubaba uMdlalayo kodwa basendaweni ebalulekile lapho khona isilo sasosule sahlala khona kanzima kakhulu ecashe ehlathini efuna amangisi efuna ukumbophela ukuthi uyise ucetshwa wenzini so-ke indawo yasegazi lapho ecashe khona ongomane yibona-ke ababebheke leyo ndawo leyo noyisaka kaMzalayo so ngiyabonga Msindazi ukuthi sikwazi ukuthi sodibana sezokubusa lezi insizwa mngaka ngiyabonga ungethula kwakho ney'nduna zonke ngiyanibingelela nonke nabadidiyeli bey'nsizwa ngiyabingelela nabadepartment of-health kakhulukazi okuyibona ade bezomsapotha lapho Mnguni ngiyazi lapha ekugcineni kodwa Mnguni in fact ngize ngikwazi ukuzoza lapha namhlanje umnguni wangifayela 2 months ago wacela ngize